Ekwanuka nje mkhaya ugezile kodwa. Yabona-ke uma usungena kulezo yindaba. Beyazi ukuthi impama ngiyayithela. Ngcono ngoba uyangazi. Ncese mkhaya, ncese. Ngifuna umsebenzi. Mina ezokugeza izani zani. Angiyenzi leyo nto. Hayi, ncese mkhaya, mina ngakuphathanga kahle. Kodwa mkhaya la kodwa mkhaya ngishaya isiNgisi mkhaya. Isingisi? Eh mkhaya. Isingisi sokunuka yini? Eh mina ngifundanga ngendlala uthisha mina ehleli laphaya. Mina ngibhizi ngiyafunda wayengaholi mina. Hayi bo mkhaya angeke ngenze leyo nto mina. Kodwa Ngangifuna mkhaya awufuni ukuyolusa. ukulalela mkhaya. Mina ngangifuna Mkhaya, ukuyolusa mina. awufuni ukulalela mkhaya, bukela mkhaya. Lapha mkhaya ungamphenduli ushidi lapha udlulule. Okuthe question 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 masamphendula. Hayi mengidakela Ngizokulekelela. kuzoshuba phela. Mengidakela Uzonayo mkhaya bona nawe. Hayi bo mkhaya. Sangathi khona isemqashweni. Hayi mkhaya usudela mkhaya kodwa hayi khona waze waze mkhaya. Kuyaholwa kodwa la. Hayi kuyaholwa mkhaya. Yazi mina mkhaya ngebhenki nginamalini. Uyawazi. Lana nihola amasenti. Asungangena mkhaya uzokulinda la ngaphandle. Oh, sawubona bhuti, kunjani? Yebo kuyaphileka. Hayi siyancenga, siyancenga. Ungasondela, ungasondela bhuti, ungasondela. Uright bhuti. Ah ngiright ngiright. Eh. So ke wena umehle mama. Hayi mina impela lo igama lami lelo. Alright. Sicela uzamele noma isitulo uhlale phansi khona sobe siqala ke interview yakho. Nale hhovisi lakho ningathi khona amagesi nje. Ngizohlala phi mina la? Wena owaziyo umfana la. Wena kufanele ungibhekele into yokuhlala. Nabafana ngihloniphe. Thatha ibhakede bhuti lena, thatha ibhakede. Uncenga, uncenge bhuti lapha. Kumawa, kumawa, kumawa. Imishini enga emingaka ngingedwa. Cha phela futhi sesenzela nabanye abazofika sikwazi ukubenzela. Oh. So bhuti, what is your name? Ba, namele wena imishini emibili yonke ngingedwa. We, nangu umfana bo. Bhuti, ithi igama ubani? Oh, igama lami. Mehle Mamba, Shabaza sibongo. Mehle Mamba. Shabaza. Mehle. Magiye sibayeni. Magiye sibayeni kudabuka ibhluku ehlini insizwa. Hey bafana bami, we. Ah. Shabaza Mehle Mamba, Magiye sibayeni. Udabuka ibhluku. Dabuka ibhluku. Phuma intombi amatshitshi. Phuma intombi amatshitshi. Ewe. Kugiya mpondo zigiga. Kugiya mpondo. Ngoba futhi sekwanele. Oh. Usihlalele phansi. Ah phela thina sidabuka emakhaya fanele sichaze siphelele. Alright. Siyabonga futhi siyabonga kakhulu. So bhuti what is your surname? Please. Amasenti aba. Hayibo, hayibo, hayibo. No bhuti ngichaza ukuthi oh wabani isibongo. Yini ungikhuhla ngombuzo owodwa ngoba bengikuchaza. Oh, ancenceseke. Hayibo, nangu umfana. Eh, what is your age? Eh, your age bhuti. Wathi uneminyaka emingaki bhuti? Oh, iminyaka. Hayi, khona mfana sengifikile ku-60. Eyi umdala bhuti, umdala ngeke uze ulunge la kulo msebenzi. Hayi bo. Ngeke uze ulunge, usuhola nempesheni bhuti. Niyangixaka. Masifuna imisebenzi niya ngeminyaka. Masivota nifuna iminyaka. Bhuti. Hayi bo. Bhuti, Hayi. bhuti. Mesivota nifuna iminyaka, mesifuna imisebenzi nifuna Bhuti iminyaka. usumdala kuzovaleka impesheni. Hayi bo, hayi bo. Kuzovaleka impesheni yakho. Nale mali asiyitholi. Imali engekho leyo ayisanelisi sithenga impuphu ne-rice phela. Bhuti uzokumele uqukule iy'nsimbi la. Ini? Usumdala kanje. Ncame ngife khona ingane zami ngeke. Ngikhathele ulusizi lusekhaya, ncame ngife khona. Alright, tell me your gender. Gender please. Hayi bo nami ngifanele ngibhedele. Igender yani leyo? Umfana noma uyintombazane yini? Hayi bo, insizwa iphelele lo uyayibona nawe we. Insizwa iphelele le. Insizwa iphelele. Ngishumi lamadoda ngingedwa mina. We, uthini umfana eganga? Ah. Alright. So awuze-ke ne-experience yakho bhuti ukuthi yini nje wena oyishaya oyiphendulayo oyibhekisa phezulu oyishaya ngempela. Uze nje nawo bhuti wami usitshele ukuthi yini oyishaya wena oyibaqala. Yabona mina mfana. Ukuphuza. Hayi ukuphuza ngingasho ukuthi kusayikona engikwenzayo. Ngoba mese ngiphuza ngiyaphuza, angibambeki. Awudingeki utshwala la kulo msebenzi. Bhuti, okokuqala umdala una-60 ngeke ukhwalifye kulo msebenzi uhola impesheni. Kanti nesibhakela ngiyashaya, isibhakela ngathi ngiyashaya. Isibhakela nje. Right bhuti. Cela uqhubeke nento kade uyisho. Ncese. Isibhakela ngiyashaya endodeni. Qhubeka nento kade uyisho. Ngidume ngalokho bhuti. Dume ngokuphuza kuphela. Ngiyaphuza isibhakela ngiyashaya. Ngikweleta ngikhosi futhi. Sifonela ama-security straight because awuqualify la ufuna ukuqashwa ngenkani. Hayi bo wemfana. Uhlala kuphi bhuti? Uthini mfana ngibhedele? Ngisuka kude kabi. Eh ngihlala phansi mina. Ngihlala phansi situ. Ngathi ngihlele ebhaketheni uzothi ngihlala nangu mfana bo. Security? Cela ngizosilandela ubhuti la ufuna ukuqashwa ngenkani. Emfana. Ngizele mina la. Mfana, ngizelwe mina la. Angilandwa ama-security, ngizele mina la. Ngilandwa ama-security. Ngizele mina mfana la.